Tosha. Titabo Mika. Wabazali kwehlabela nabo Mika. Kodwa kathika ngisho. Iba komi naphakade. Yebo obusayo. Kulawa manzi. Ah, Jesus Christ. Hallelujah, Lord God. Ngizwe into yasezulwini. Bafowethu abo. Sishako Mika. Yebo Mika. Sishako mina phakade. Avusayo ngala. Ilitika moshaka baba. Yebo mina phakade. Awesime ngenyawo sonke bathandekayo. Sesiyathandaza manje uNkulunkulu angisikelele abantwana benkosi. Ngabe ey ngizwe uJesu ugcwele indlu yonke manje. Eh uJesu ugcwele yonke lendlu. Ngazwe sani date sothi sihamba la kobe kwenzakala ngoba ngibona ngizwe into yasikaNkulunkulu enamandla. Thini nini ni. Thini nini ni. Hawu Nkosi sesiyahamba ebusuku. Sesiya emakhaya manje ngizwe isandla. Ophuzayo kulawa manzi. Ophuzayo kulawa manzi. Kwabazalwana bonke. Yini kushatha bayo. Yebo phuzayo. Kulawa manzi. Ayalomi Yebalomi naphakathi. Yebo phuzayo. Abahlabele sesiyathandaza manje. Sesiyathandaza. Yini mini niki. Yebo aphuzayo. Thank you Jesus Christ. Shule kama. Abasiphakamisa izandla siyathandaza manje. Ngizwe umoya ingcwele kunamajoka wephulawo namhlanje. Umoya ingcwele kunamajoka wephulawo namhlanje. uNkulunkulu khonto azenzayo namhlanje. Kunabantu abazophuma kwi-cage la. Abazophuma kwi uSathane usekuvalele for years. Kodwa ngizwa amandla egama likaJesu ahamba ithende lonke. Anginandaba noma kwenza amadimoni noma kwenza yena uSathane uqobo lwakhe noma kwenza abathakathi noma kwenza amandla obumnyama noma kwenza iqalekiso kodwa ngizwa uNkulunkulu akade uzoqaqa ibopho namuhla. Lift up your hands. I want to pray for you.